Uyaphila. Ngilanda isengane ukuthi ngikhuluma nobani mina? Khuluma nesifazane umkhonyana. Umkhonyana? Kanti kwenzakala namhlanje kuyashadwa kade ngibona imoto eshaya iconvo ngenze lesimanga. So ngizombe somfazi wami. Sekumfazi straight. Awu siyabonga uba lenkosazana ozengayo. Ufezile. Ufezile. Nisuka kuphi? Suka kubheka sahlangana eThekwini. Oh nahlangana eThekwini. Kanti kuhlobo. Indawo nisuka kuyo nisuka kuphi? Thina soke eNewcastle. eNewcastle. Oh Matadeni.
Awu siyabonga Nkosi yami. Sisuke khona, sisuke eThekwini. Cha. Akwesithi akwehlala sibona kuzokwenzakalana webhodi. Mnandi kakhulu kuyanyika. Nazo ke mntaba. Mnandi kakhulu.
Kambe kulima ekhaya kwaSibiya siyabingelela singabakathusi sesicela uqala umsebenzi manje sibona ngathi yithi esiculayo phela abekho abasemvini sicela abasemvini basithekile siyabonga ke sesocela uqala uhlelo uSisi uzosiqalela ngomkhuleko asinika umkhuleko kancane siyibongele uNkulunkulu ukuthi kwaze kwafika la kuhle kumnandi noma sesishayile bafethu sesijahlisa sona Bingelele umphakathi nabakasiya nabakathusi nabo bonke saba nabo ngizocela siye sigobisa amakhadi siqale ngomkhuleko. Siyabonga sicela omama basondele. Zocela ukuthi sisalinde umama, zocela sishaye ingoma. Sacela sibeka labanye bekalile singabathulisi yisikhathi. Siangale. Bonke
Ngizocela umakoti bathi uyalandela Yeah, I'll take this one. Ikrosalela mama. Mimi naendelea kuze. Ndio kulesa pedo kwa.
Hai bastosha pro galho, vai descer a casa, vai do meu.
Thank you.
Yang tapi mengambil. Engithi abushele lezi amazanga ledumbi abushele athi ngishuthe ngicela yani ngomshuthe mina angole kamera Ilego!
Sukan, Ben. Sukan!
Akusasondela bo wema. Mana mva kwakhe. Simemva kwakhe umamukezile solethi isikwazi kwami. Umemva kwakhe kubalula makunjani. I'm remember I paid peso 200.
umakoti nomkhwenyana bazosiyela kuleli lelia bese ngizophinde ngicela nisihloniphe sizocela umndeni wakwaThusi sicele umndeni wakaSibiya ngabe seniyaze ngiyayihlela niyahlala alikho isoka elingenasici sengishiyela umndeni wakaNkosi ngizocela nihloniphe abantu abakwethu ingane zizobhekelwa indawo yokuhlala ungagijima ihlala ingane ebuqala kwenu Oh, soy mad. Futhi siyodla kudala mangahlaleli Hey, ukuthi into engayazi. Uyangidayisisa angibona ukuthi kuya-understandeka uyahlafuna uyakubuka cela siqale sisi ngokuqala usikhumazo awumusho ungenzeka entongo uma udawunloade yona webafu avele wathi khathi emazweni
Lucky wena baba. Siyabonga ithuba singabangani bakaphezile. Ngani qala eThekwini sahlangana eflatini. Sahlala sonke eflatini sizofunda ngemkhakha eyahlukene. Sasifunda ema-college ahlukene, hlala eflatini elilodwa. Kanti bethu baqala lapho. Renaissance. Saqala ePharmite, sasuka ePharmite saya eRenaissance, safunda. Njengoba nisibona silana sifundile futhi sifunde kakhulu lapho. Okwesibili siyasebenza. Funda kakhulu sasa. Njengoba nisibona silana abanye baqhamuka eGoli, abanye baqhamuka eNewcastle, abanye baqhamuka eMkhuze. Cape Town. Abanye baqhamuka eMangu. Bye. Stellenbosch wasibali. Stellenbosch. Kakhulu kuthina sisonke as abangani sizohalalisela umngani wethu. Siyabonga Sibari ukuthi awudlalanga ngomngani wethu. Lokho kubalulekile kakhulu kuthina. Uphathe kahle umngani wethu. Siyacela nje usendele nje lolo fefe lo. Ungasiphuceke kahle thina sikhama wena esikimini. Yebo. Okay mngani sikwenzele nakho njengesipho sethu nange support siyakwazi
ukuthwala umcimbi kunzima kangakanani. Sikufisela inhlanhla emendweni wakho njengoba sekuphelele iduku nje sithi umendo uyahlonishwa, umendo uyazothelwa. Ngiphathe kahle uthando lwenu, ngiphathe kahle mngani wami. Siyakwazi, mina ngiyakwazi ukuthi ngumngane okholela kakhulu kuNkulunkulu. So sweet. Yithi sonke la wena ongaletha ubufakazi bamandla kaNkulunkulu empilweni zethu, wena ohamba phambili. So mngani wethu ngiyaxolisa, so mngani wethu siyakuthanda, sikwethembile. Ngiyabonga. Mina nawe sithandwa angiyisicaba mina nawe mina nawe Change position. Mina nawe sweet mina nawe taliwa mina nawe so babili mina nawe so babili mina nawe so babili mina nawe so babili mina nawe so babili